chapter 6, verse 31 to 33. Matthew chapter 6, verse 31 to 33. Long for the ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani na, ngokuba bonke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu uyakunezelwa nini. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwabo. Bazalwane, la esifunda khona sithola amazwi kaJesu. uJesu inkosi yethu. Ngazi ukuthi uJesu wayekhuluma nebandla lase-Ark Fellowship Center International. Lamazwi awakhuluma. Ngathi wayewakhuluma nebandla lase-FCI kunyaka we-increase. Kunyaka ka-2025. Uthi uJesu, ningakhathazeki ngokuthi nithi siyakudlani noma siyakuphuzani. Uthi uJesu abezizwe ama-Gentiles kulesi simo esikhuluma ngaso, sikhuluma ngabantu abangapholwa. Leli iBhayibheli ngokuba bayakufunisisa lokho. Ngamanye amazwi abantu abangakholwa eminyango, into yabo abayifunayo nabayifunisisayo ukuthi bazodlani, bazophuzana. Yingakho uthola noqomayo uqoma egameni lokuthi uzothola. Umuzwa ngisho ekhuluma ethi angimfuni umuntu ongenalutho, ngoba inhloso yakhe ukuthi uzodlani, uzophuzana. Ngisho ganayo abangani bakhe baze babuza ukuthi yona leyo ndoda isebenzaphi. Umbuzo landela bese bebuza ukuthi uzophila ngani. Omunye uthola ukuthi yilona impela ubambo lakhe lolu, kodwa inkinga ukuthi i-level akulo akuyona i-level uma uyibuka ngeso lenyama ulona ukuthi uzobenefitha. Kodwa ngokukaNkulunkulu in a few years time uzobe ngempela sewubenefitha, kodwa manje ubone ngathi akukhona uzoyibenefitha. Umuntu agcine sethe no, kanti usethi no entweni ekungeyakhe, ngoba ukhathazwe ukuthi uzodlala, uzaphuzana. Lithi iBhayibheli la emnyango iyona nto abayifunisisayo. Yingakho begcwele enyangeni lapha yaku-West Street. Ngagcina kudala kukhona abasuke bephethe nje amapheshana bethi nayi inyanga nayo mcebo. Umbheke nalokhu iphepha ukuthi naye ngathi ubedinga yona le nto yomcebo. Baya abantu ngoba abantu bakhathazwa ukuthi bazodlani, bazophuzana. Lithi iBhayibheli thina esesikhona la embusweni kaNkulunkulu akungabi izinto ezisikhathazayo lezi zokuthi sizodlani futhi sizophuzana, ngoba lithi iBhayibheli ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga lokho. uNkulunkulu uyazi ukuthi siyadinga noma ukudla nokuphuza kwamaninzi wethu. Usethi kuverse 33 wakhona, kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe konke, khona-ke konke lokhu kuyakwenzezelwa nini. Lithi iBhayibheli kuzona zonke izinto into yokuqala kufanele
Sanibonani bazalwane. Nokulunga kwakhe. Lithi ke zonke lezi zinto will be added. Zizokwenezelwa. Ngamazwi zizo-increasewa kithi. Zizokwandiswa kithi. Zizokhula kithi. Uma kuwukuthi ufuna ukungahlupheki empilweni yakho yonke, ngisho uthandaza, ungathandazi kakhulu uthandazela ukuba nemali, kodwa funa uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ehlala kuwe, zonke lezi zinto lezi zizozizela, ngoba ugqobo lwalezi zinto lusekufuneni uNkulunkulu. I-problem yabazalwane bagcwele baprofethi, bayanqakiswa ngoba bafocus ezintweni, bayeke ukufocus kuNkulunkulu. So iBhayibheli namhlanje lithi asifune kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe konke. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu abe la sikhonze naye kodwa afuna izinto ayeke ukufuna umnikazi wezinto. Ngoba uma uzothola umnikazi wezinto automatically uzothola nalezo zinto lezo idingayo ngoba ufune umnikazi wezinto. Mase lithi nokulunga kwakhe konke. Ngoba noma singawufuna umbuso kaNkulunkulu kodwa enye izinto ezibalulekile kakhulu ukufuna his righteousness, ukulunga kwakhe. Ngamazwi sizincengele kuNkulunkulu ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe sesayidini elight lakhe. Singamcasuli uNkulunkulu, singamhlubuki uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli zonke lezi zinto zizokwenezelwa. Ngamazwi ku-2025 unyaka we-increase. Engathi uNkulunkulu singafuna yena yedwa izinto lezi bese ziyasilandela. Sithena last time nani sathi uNkulunkulu uthe ngiyabuyala ibusiso ziyonifuna ziyonifumana. Izinto yizona kufanele yifune thina, akungabi thina esifuna izinto. Ngicela ukuphila. Izinto akube yizona ezisifunayo, kungabi thina esifuna izinto. Athi umhlabeleli ngicebile kakhulu uma ungakimi wena Nkosi. Ngoba inkosi ngakithi sicebile kakhulu. Cela umfundele sithembile Isaiah chapter 3. Umfundele uverse 5 and 6. Proverbs 3 chapter 3 verse 5 and 6. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Umuntu efanele sithembele kuye uNkulunkulu. Ingakho lithi iBhayibheli themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Abantu abazophumelela nabazobhenefitha ezintweni kaNkulunkulu, abantu abathembele kuNkulunkulu ngenhliziyo yabo yonke. Ungathembi ngisho ukuhlakanipha kwakho, ungathembi ngisho i-degree yakho, ungathembi ngisho imfundo yakho, kodwa themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu onomona. Uthi mina nginuNkulunkulu onomhawu. Yingakho emyalelweni elishumi, umyalelo nje wokuqala mayethi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Yingoba kamfuni umuntu uNkulunkulu othembele kwabanye abantu, kodwa ufuna othembele kuyena yedwa futhi ngenhliziyo yakhe yonke. Sanibonani bazalwane. Awufundele chapter 10 khona lapho kwiZaga uverse 22. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, akelezeli usizi kuso. Uma ubusiso uNkulunkulu
liyabusisa nje lithi iBhayibheli isibusiso sakhe siyaqhelisa sikwenza ucele futhi akadezeli usizi kuso ngamamazi mawubusiswa uNkulunkulu awubonakali usuphinde uhamba ukhala uhayiza ngoba isibusiso sakhe akunikeze sona sesikuxakile akufani nabantu abathwalayo abantu abanezinto ngoba bethwalile ngoba uma lento abayithwalile seyifuna igazi kuba inkinga sekufanele umuntu aphinde abulale la emzini wakhe. Haleluya. Ngoba inkinga yabantu bathanda izinto okuyizinto zesikhashana kodwa bazi kahle kamuhla ukuthi umphefumulo wakho uyogugiguna phakathi. Kanti mawubusiswa uJehova wathola isibusiso osithole sivela kuJehova lithi iBhayibheli siyaqhelisa futhi yena uNkulunkulu akalezeli usizi kuso. Hallelujah. Hebrews chapter 11 verse 8 to 10. Hebrews 11 verse 8 we are 10. Ngokukholwa uAbraham walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abezakwamukeliswa ibe ilifa lakhe. Last time sisema sikhuluma nawe sathi ukulalela kuwodwa. Lithi iBhayibheli uAbrahama elilaleleni kwakhe waphuma akithi. Qhubeka. Ngokukholwa waba umfokazi ezweni lesithembiso kwangathi ngelezizwe ehlala ematendeni benoIsaka noJakobe beyizindlalifa kanye nayo zaleso sithembiso ngokuba wayebheke umuzi onezisekelo omakhi nobenzi wawo ngoNkulunkulu. uAbrahama ukhishwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli waphuma. Bengihlezi ngibuza ukuthi yini le eyenza uAbraham ahambe iminyaka emingaka ehamba noNkulunkulu. Bathi la umbhalo wamaHebheru ubeke kwacaca ukuthi uAbraham wayehambe ebheka umuzi onesisekelo omakhi nomenzi wawo uNkulunkulu. Elesilungu lithi even i-architecture yakhona leli ka-2020 lithi umdwebo emumo kwakuwuNkulunkulu. Into esustain uAbraham ahambe noNkulunkulu impilo yakhe yonke yingoba lithi iBhayibheli wayehambe ebheka umenzi umakhi wawo nomdwebi wawo uNkulunkulu. Okusinikeza na okusinikeza lo Matthew chapter 6 lapha ku verse 33 manje funa neqa umbuso kaNkulunkulu is the same thing le uAbraham ayenza wayehamba impilo yakhe yonke ebheka uNkulunkulu. Mawuzohamba ubheka abantu uyasala endleleni nabantu esabafita ekholweni sibukela kubona sihamba sibheke bona abanye sebasala endleleni abanye bayeke ukukholwa kodwa into eyasizayo ukuthi sadlula abantu sabheka uNkulunkulu uqobo lwakhe. Manje lithi iBhayibheli la esifunda khona uAbraham wayehamba ebheka umuzi umenzi wawo umakhi wawo uJehova. Bazalwane emvumeleni namhlanje kuseni kulesi sikhathi eninaso ukuthi ke sibheke lesi sibusiso sikaAbraham. Awusabona bazalwane. Sibheke lesi sibusiso sikaAbraham ingakho masihlabelela sithi Abraham's blessings are mine. Ngoba iBhayibheli libeka phakathi ukuthi nathi esingesiyena uIsrael kodwa ngokukamoya nathi siphenduka sibe inzalo kaAbraham. Sabona bazalwane. Nazi izibusiso zikaAbraham ziphinde zibe yizibusiso zethu.
naseyihlotsheni zakhe ayezweni la ayezokukhombisa lona. Into engiyithandayo ukuthi u-Abraham waphuma, ngoba yikho into ebuhlungu njengokuthi makuthiwa phuma wena ungaphumi. Kanti kumnandi uma uNkulunkulu ethe phuma ulalele ukusho kwakhe, ma uphume ngoba kusho yena uzoya futhi endaweni right. Ngisho ungafika komcimbi, ngisho ungafika kweyiphi court, ma uzothi ungena lapha uthathe ama-ashi athi woza siyokuhlalisa la uyohlala khona, ngisho angahlalisa phambili kangakanani uhlala ungabi nako ukwesaba ngoba uhlaliswe abantu abahlalisanayo. Ikhona abazalwane, kodwa ma uhambile wavele wayihlalela wena usukunalo uvalo ukuthi hleze bazofika bazomsusa mase kufika umnikazi wendawo. Nala empilweni yethu yokukholwa, as long as ulalela uNkulunkulu wenza ukusho kaNkulunkulu nanoma ikuphi lapho ohamba khona, uma ekhona yena awuyibi nawo ukwasaba. Hallelujah. Then ungivulele sithembile uGenesis chapter 12. Sibheke lezi zinto uAbraham azenzayo ayithole sebizwa ngomngane kaNkulunkulu. Akusibona bonke abantu ababizwa ngomngane kaNkulunkulu, kodwa uAbraham simthole naleyo title yokubizwa ngomngane kaNkulunkulu. Ngicela ukufundela sithembile kuverse 4 wakho. Wayesesuka u-Abraham njengalokho uJehova emtshelile. uLothi wahamba naye. U-Abrahama wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarani. La esifunda khona sithola into enkulu kakhulu bazalwane, ngicela ukuthi niyibheke ukuthi noma ngabe uneminyaka emingakanani yakho yokuzalwa, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukukubiza ngisho ebudaleni bakho. Lithi iBhayibheli u-Abraham uNkulunkulu wayeza kuye wazokubiza ena-75 years. Ngoba uNkulunkulu mayesefuna ukwenza into akayibheki iminyaka yakho, ngoba kuNkulunkulu vele ayikho iminyaka yomuntu. Noma ngabe umdala kangakanani, uNkulunkulu usengakwazi ukwenza iy'manga ney'mangaliso through impilo yakho. Noma ngabe umncane kangakanani, uNkulunkulu usengakwazi ukwenza iy'manga ney'mangaliso through impilo yakho. Lithi iBhayibheli nangempela waphuma u-Abraham, but ekuphumeni kwakhe ubonakala ehamba noLothi. Mina ngiyamthanda u-Abraham, although enawo amaphutha ambalwa wenzile njengako nje leli lokuthatha uLothi ahambe naye. Eyale kahle kamhlophe ukuthi akaphume ey'hlotsheni zakhe nasemndenini wakhe, kodwa yena wathatha uLothi wahamba naye. Well, angifuni ukumbalela okubi ndawo, ngoba ziningi izinto ezinhle azenzile u-Abraham ohambeni lakhe ey'gcina zikususa lokhu zikenza kakunaki ukuthi uhambe noLothi. Sanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli wayena-75 years ngesikhathi ephuma la uNkulunkulu amkhipha khona, verse 6 to 8. U-Abrahama wadabula izwe waze wafika endaweni yaseShekemi nase-Okini laseMore, amaKhanani ayesekhona ezweni. uJehova wabonakala ku-Abrahama wathi, leli zwe ngiyakunika inzalo yakho. Wamakhela khona i-althare uJehova owayebonakale kuyo. Wayesesuka lapho waya entabeni ngasempumalanga lwaseBhetheli, wamisa itende lakhe. iBhetheli lingasentshonalanga ne-Ayi lingasempumalanga. Wamakhela khona uJehova i-althare, wakhuleka egameni likaJehova. La asifunda khona bazalwane, sifunda into yokuqala esibona u-Abraham eyenza. Lithi iBhayibheli ohambeni lakhe u-Abraham uNkulunkulu wayibonakalisa kuye eseKhanani, wathi leli lizwe inzalo yakho ngiyakuyinikeza lona. Sanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli u-Abraham wayesemakhela uJehova i-althare, ngoba ezinye zezinto eyi-attract-a ama-blessings kaNkulunkulu ukwenza sure ukuthi uNkulunkulu uyamnikeza indawo yakhe okuyi-althare lakhe, la ozomnikeza khona ama-sacrifice akhe, la ozomnikeza khona indumiso yakhe, la ozoletha khona imihlatshelo yakhe khona. Nikhona bazalwane? Ohambeni lakhe into yokuqala yenzayo wakhela uNkulunkulu
ukuthi i-altare liyini. But nayi lento engiyithandayo ngo-Abraham ukuthi wenza indawo la azohlabela khona uJehova. Into yokuqala ebalulekile e-attract izibusiso from uNkulunkulu ile ukuthi banayo indawo eyi-altare. Kwicase yethu iyona le ndawo le esikuyona okuyilona altare le la esiletha khona yonke iminikelo yethu khona. Sanibonani bazalwane? Ngoba ngaphandle kokuletha kwakhe iminikelo kusho ukuthi uNkulunkulu awumrecognize as uNkulunkulu. So into ebalulekile vela kuyo ukuthi uyamazisa yena ukuthi uNkulunkulu ngokuthi wakhe indawo yakhe njengendawo la uletha khona emhlabeni. And uAbraham akakhanga nje altare lodwa, uthe ngisho suka from point A eya ku point B wafika nakhona wakha futhi altare khona ukuze akwazi ukukhonza kahle uNkulunkulu wakhe. Verse 17. Kepha uJehova wamshaya uFaro nendlu yakhe ngezinhlupheko ezinkulu. Lithi iBhayibheli uma uAbraham esehambile endaweni, lithi iBhayibheli wavuka indlala eyamphoqa ukuthi akathathe umkakhe. Nikhona abazalwane, uSara behlele eGibhithe ukuyofuna ukudla. Lithi iBhayibheli uSara wayemuhle kakhulu. Ngesizathu sokuthi uSara wayemuhle wafika uAbraham la afika elinye lama-mistakes uAbraham awenzayo. Wafika bathi udadewabo lo wahamba naye ngoba wayebalekela ukuthi nengasathi umkakhe bazombulala. Lithi iBhayibheli uFaro wayebone unkosikazi ka-Abraham. Lithi iBhayibheli uFaro wamthatha uSara. La esifunda khona sifunda la uNkulunkulu esibona khona protector uAbraham. Ngoba ngaso sonke isikhathi uma uwumuntu wesibusiso okuwohlobo lwesibusiso sika-Abraham uhlezi uhamba protected noma ikuphi la uhamba khona. And akuprotectekanga nje wena kuphela, uprotecteke even ama-surroundings wakho. Bonke abakusurroundile nabo are-protected ngenxa yokuthi wena ungumuntu wecebo likaNkulunkulu. Kuthiwani sithembe? Kepha uJehova wamshaya uFaro nendlu yakhe ngezinhlupheko ezinkulu ngenxa kaSarayi umka-Abraham. Remember, uthe lapha ngenhla uthe okubusisayo uyakumbusisa nokuqalekisayo uyakuqalekisa. Thina bazalwane abanesibusiso esivela kuNkulunkulu ngokohlobo luka-Abraham asiqalekisi muntu. Ngeke uzuzwe sithi siyakuqalekisa usibanibani, siyakuqalekisa wena. No, asiqalekisi. Kodwa uNkulunkulu ongakithi uyena oyithathela igxathu lokuqalekisa abasihlukumezayo. Umthandazo wethu awufani njengomthandazo wabantu bezwe, umthandazo wabantu abathakathayo. Ngoba abantu abathakathayo bekho umuntu esemfuna ehlelo wokubi. Hallelujah. Instead sifisa bonke abantu engathi bangasindiswa bafinyelele ilazini iqiniso ngoba iBhayibheli lisho njalo. Kodwa uNkulunkulu uprotective kakhulu ngathi abantu abasihlukumezayo uzidilela yena.
uNkulunkulu nawe lithi iBhayibheli akayikuvuma unyawo lakho lushelele. Oyesa akayikuvuma unyawo lakho lushelele. Kuthiwani sebe? uFaro wayesebiza u-Abraham wathi, kuyini lokho okwenze kimi na? Awungitshelanga ngani ukuthi ungumkakho na? Usholoni ukuthi ungudadewethu, yize ngimthathe abe ngumkakhe na? Bheka manje, nangu umkakho, mthathe uhambe. uFaro wayala amadoda naye, ambukisa kanye nomkakhe nakho konke anakho. Bazalwane, mawumuntu esibusiso sikaNkulunkulu, izitha zakho izona ezodina zikunikeza izinto zakho. Izitha zakho izona ezothi usihlukumezelele wangasitshela ukuthi wena uyakholwa, wena usindisiwe, wena umzalwane wakho. Besingeke siyenze lento ukuba besazi. Lithi iBhayibheli uFaro wagcina esehambe sekhala ku-Abraham. Lithi iBhayibheli ngamadoda kaIsrayeli aniqedwa, you shall never be consumed. Aniqedwa, ngisho banganifaka emlilweni, anisoze naqedwa, anisoze naqothulwa. Lo esihamba naye uyena umlilo oqothulayo. He is a consuming fire. Umlilo oqothulayo. Noma izinto zempilo zingasifaka kweziphi inkinga, kodwa siyophinde siphume ngalo, futhi siyophuma sesishayina kakhulu, ngoba lo uyena sihamba naye. iBhayibheli bamukisa nazo zonke izinto zakhe. Ngithe wena uma owesibusiso sikaNkulunkulu ngokwehlola lika-Abraham, izinto zakho ziprotected. Ngisho athiwa khona abazidlayo izinto zakho, mntakababa ubo-relaxa, ubize yena lo wazana naye, bazophinde futhi bayibuyise zinjengoba zinjalo. Asanikholwa lento. Ngisho athiwa khona bayithatha izinto zakho, ngisho athiwa khona bakuntshontshelana, ngisho athiwa bakuntshontshelana ifoni yakho, bazoyibuyisa njengoba injalo, ingenziwa ngalutho ngoba wena wazana nomdala kulensuku omumnini manda onke. Lithi iBhayibheli wamukiswa, kwathiwa hamba khululeka, usafe. Lithi iBhayibheli esehambile u-Abraham lapha yakuvesi ku-chapter 12 simbona uNkulunkulu emkhipha emhambisa, sizothiwa walandelwa nguLothi. But lapha ku-chapter 13 sizwa indaba selithi iBhayibheli u-Abraham wayesecelile nabo bonke. Yini le yenza u-Abraham kade ekhishwa nje ku-chapter 12? Ku-chapter 13 simbona senakho bonke, yingoba ulalele uNkulunkulu and uhamba noNkulunkulu. Sikhulumile la last week nani sathi uma isibusiso sikaNkulunkulu abantu ohamba nabo nabantu abalandela, uhamba nobani ulandela abanye. Uhambe nomuntu obiziwe, ungahambi nomuntu ongabizwanga, ngoba uma uhamba nomuntu obiziwe ngisho endleleni yakho nawe ama-benefits akhe nawe uzowathola. Awusakubona bazalwane, lesi sibusiso lesi esihamba esichitheka nayo sizofika wena njengesoso yena enkomishi. Makuthela isibusiso sikaJehova lesi asicebisayo, sithela lesi sifike nakuwe uyisoso, nawe uyithole sewubenefita ngenxa yalo muntu ohamba naye ongasosithela. uLothi akenzanga iphutha. No, uLothi akenzanga iphutha. uLothi wayeyazi into yakhe. uLothi wayazi kahle kamhlophe ukuthi u-Abraham ethi uthe uNkulunkulu aphume ey'hlotsheni zakhe nasemndenini wakhe. No, mina uma uNkulunkulu oshilo angeke ngisale, ngizomlandela. Wahamba naye wagcina ethola ama-benefits okuhamba nomuntu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli chapter 13 bayithola sebenabo bonke bobabili. Naye uLothi wayithola senayo, ngoba uyithole sendaweni e-right. Niyazi ukuthi even esikoleni la ufunda khona kunomfundi nje ohluphayo ohleze ekhuluma, kuthi wathi unamsindakaza kusashawa manje, kuthiwa umsindo ufihlele ekhuluma, kanti ukhuluma nje kanti uyohlala eduze kwakhe. Vele kuthiwa nini nikhuluma lapho zangane uhlale kabi, wahlala eduze komuntu okhulumayo. Haleluya. Kukhona abantu asithi sikhuluma izwi kaNkulunkulu even in the church bangatholi ukubenefitha ngoba umuntu ahlala eduze kwakhe ubhizi ukhuluma ngezinto ezinye engahlangana nelizwi likaNkulunkulu. Kunezinto ey'zokuphola
uzoba umuntu othatha ngisho ama-notes. Mhlawumbe ngisho kwesinye isikhathi ungazwanga futhi kuthiwe mama wakhoba ama-notes nakuthotho okade kuthiwe uyabenefitha njalo. Hlale eduze komuntu o-right. Awuthini makhelwane kusho wena uhlele eduze kwakhe. Abraham ngalawo lalela uNkulunkulu, uLot ngalawo hamba noAbraham. Lapha ku-chapter 13 lithi iBhayibheli ngoba basebecebile kwaxabana belusi babo. Nikhona abazalwane, kwaxabana belusi babo ngoba bona baxabana, kodwa baxabana belusi ngoba izimvu zalo, imfuyo yalo nemfuyo yalo basekuphambana sekuxabana lethi omunye hayi imvu yethu lethi hayi imvu yethu. Lithi iBhayibheli kwaxabana belusi. Ngesikhathi kuxabana belusi Abraham noLot uxabana uyakuthanda noAbraham. Uthi uAbraham kuLot asikwazi ukuxabana ngoba thina sinabazalwane. Ufuna isibusiso ngokuka-Abraham ufunakala ukuthi ube umuntu okuthula. Ngisho abantu baxabana nawe, ngisho izimo ixabana nawe, kodwa wena avoida ukuxabana, avoid ingxabano ngoba ingxabano ayihambi nesibusiso. uNkulunkulu akamthandi umuntu oxabanayo. Umuntu ujathi yabo sibamba nje umthaso hlela lokho ngoba nawe kusasothaso wena. Bazalwa khona abantu abaxabanayo. Khona abantu abaxabanayo. Namhlanje uxoxela ukuthi uxabane nalo, kusasa uxoxela ukuthi uxabane nalo. Ngayela ukuthi uxabane nalo. No, suka lokho. Ngoba uxoxela abantu uxabane nawo mama bekile. Phuma kuye. Awufike ukudinga ukublock. Musumtshela ukuthi ifoni yami la inamba yakho ngiyiboni. Lithi iBhayibheli uthi uAbraham asikwazi ukuxabana. Okungena asihluka. Nasi indawo. Khetha wena kuqala. Hayi bazalwane ngiyamthanda umuntu esibusisa. Umuntu esibusisa ayijahi izinto. Umuntu esibusisa uthatha noma yini. Leyo nto ayithatha into yokuphenduka isibusisi. Ngoba lithi iBhayibheli la amatho lawo le abeke khona. Leyo ndawo seliyivile. Noma ngabe kuphi la nje amatho lawo le ekwabeke khona. Leyo ndawo seliyivile. Ile ithi indawo esandla zenu uma umuntu esibusisa leyo nto leyo ibusisekile. Iyakhula ihanda. Yakulia ngoba umuntu esibusiswe mawungeke umuntu esibusiswe yonke into ethinta ilafa. Ngathi nje ngisala la eJet amgadele nayo ifoni yami uvele uyise phansi ngephuzu ngoba uyeke umuntu esibusiswe into ethinta nje yafa. Lithi iBhayibheli bavumelana ukuthi abahlukane, omunye athathe indawo, omunye athathe. Uthi uAbraham Lot wena thatha kuqala. Lithi iBhayibheli uLot wakhetha indawo eyinhle eyayisethafeni. Wayibona le ewugwadule bikanje akwazi ukuthatha yona. Wathatha le eyinhle. Okwaphoqa ukuthi uAbraham akathathe le engeyinhle. Sanibona bazalwane. Wathatha le engeyinhle kanti umuntu wesibusiso. Chapter 13 is 10. Kepha abantu baseSodoma bengabonayo kakhulu phambi kukaJehova. Ngicela umfunde chapter 13 verse 14. uJehova wathi kuAbraham, uLothi esehlukene naye, phakamisa amehlo akho ukude. uNkulunkulu bazalwane sigcine ukumbona ekhuluma noAbraham ku-chapter 13. uNkulunkulu aka-association yakho. Bazalwane ngiyacela ukusho namhlanje mina ukuthi abantu ophila nabo banayo i-effect empilweni yakho, either positive or negative, ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani nawe. Abanye uNkulunkulu solokathula ngenxa yobulungu bakhe nabangani bakhe. Abraham uNkulunkulu belokhu ethunje kuba ehamba noLothi. Ngesikhathi abehlukana noLothi, lithi iBhayibheli uNkulunkulu waqala kakhulu. Awuyihlole umzalwane ukuthi uhamba nobani. So lo wahamba
bakhe ubona izinto abongakwazi ukuyibona ngabehlanga. Kunezinto esizibukayo siyibone zindlela ethize, as long as sakusho uNkulunkulu wathi asiyibheke siqala siyibone ngenye indlela. Phakamisa manje amehlo akho ubuke usendaweni lapho umi khona, ngasenyakatho naseningizimu nasempumalanga nasentshonalanga, ngokuba izwe lonke olibonayo ngiyakulinika wena nenzalo yakho uze kube phakade. Ngiyakwenza inzalo yakho ibe njengothuli lomhlaba, kuze kuthi uma umuntu engabala uthuli lomhlaba iyakubalwa lenzalo yakho. Suka udabule izwe ubude balo nobubanzi balo, ngokuba ngiyakukunika lona. Uthi uNkulunkulu Abraham phakamisa amehlo akho ubheke south, north, east, west. Uthi uNkulunkulu le ndawo ngizawuyinikeza wena nenzalo yakho yonke. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo asimkhonzeli nje thina kuphela, kodwa sifuna ukumkhonzela ukuthi le nto siyiqalile thina ngokwamukela yena abe yinkosi nomsindisi wempilo yethu, even abantwana bethu nesizukulwane sethu nazo asingasuki kulo Nkulunkulu esimkhonzayo. Because abazalwane, and izinto lezi ezibiza ukuthi uNkulunkulu nawe umtshele zona manje usaphila ayikho into ebuhlungu. Ngihamba nabaphokosi njalo and ngisho ngihamba nabaphokosi ngidlule emakhaya abazalwane ekwakumzalwane esasimazi simthembile enkonzweni ekholwa kahle eza zonke izinto kahle sekwavala kusekongishoyela umuntu okhonzayo khona. Ibuhlungu kabi into yaleyo engathi masiphila singayikhulekela imindeni yethu, sikhulekela abantwana bethu, sikhulekele nje abazukulu bethu ukuthi lo Nkulunkulu lona esimletha la kulo muzi wethu egameni likaJesu akungaphinde kusuke kuye. Haleluya. Abantwana bethu mababusiswe kulo Nkulunkulu nezizukulwane zabo nazo ayibusiswe kulo Nkulunkulu, ngoba isibusiso sika-Abraham asi-generational. Asipheleli ku-Abraham kuphela. uNkulunkulu ubheka ngisho abantwana, ngisho isizukulwane zabo. Uthi uma kungasethiwe khona umuntu ongabala lehlabathi asolwandle, lowo muntu akakwazi ukubala isizukulwane sabo. uNkulunkulu ngiyazi bazalwane ngisho ngathiwa usithatha ngesandla ihlabathi yolwandle uzama usibala cha kodwa ngeke ukwazi ukusibala. Uthi uNkulunkulu inzalo yakhe iyoba njalo, ngoba uNkulunkulu mase kubusisa uyokubusisa ngento ingqondo yomuntu nokucabanga komuntu ongekwazi ukuyimatha, ngoba isibusiso sakhe bazalwane siyaqebisa. Lo Nkulunkulu esimkhonzayo, lo Nkulunkulu ohambe no-Abraham yilo Nkulunkulu omkhonzayo, futhi wena kwi-chance right kakhulu compared to eka-Abraham, ngoba u-Abraham wayehamba noNkulunkulu kwakungekho ngisho izwi likaNkulunkulu, kwakungekho nje iBhayibheli alifundayo likhona bazalwane, kwakungekho ngisho inkonzo e-Athena, wayehambi ngisho iBhayibheli study u-Abraham. U-Abraham wayehambela noNkulunkulu eyedwa. Wena une-chance engcono kakhulu kuneka-Abraham. Nangasethiwe nje wena uyalalela ukusho kukaNkulunkulu wenze. uNkulunkulu akwenzela ukuhlolahlola, uNkulunkulu akakwenzela izinto ey'nkulu. Lithi iBhayibheli, suka manje udabule izwe. Hayi uthi suka manje udabule izwe. Ma unalesi sibusiso esikhuluma ngakho, suka manje phuma la. Masiphuma la ngisho ukuthi ufuna uku-apply, ufuna ukusebenza, hayi mntakababa hamba uye ngakhona la kuleyo nkampani lo ufuna ukusebenza kuyona, ungene nje uyibuse se-security lokuthize, ngoba udabuliswe manje, uyamenja manje, uyakhala uNkulunkulu eshilo leyo nto leyo uzoyenza. Kukhona into obiza ukuthi uyenze. Ma unesibusiso sika-Abraham, mvelase ngiyacela ngesi sikhathi abantu kubiza ukuthi abake bayenze, uma benofakazi bakunikeze beze ukuthi mvelase nginofakazi kakhulu kumvelase emuva, mvelase nofakazi engifuna ukuthula ebandleni. Ngicela unginikeze ithuba njengoba sikhuluma nje kunemhlolohlolo uNkulunkulu ekufana yenze. Wena uzofakaza ngoJesu egameni likaJesu. Ikhesa kufakaza ngoJesu uzoyithola egameni likaJesu. Usinikeze uNkulunkulu bakho nobantu bakho izinto uNkulunkulu akwenzela zona nazo kwenzela zona sibiza ukuthi asizizwe uNkulunkulu uzofakaza naye. Okwakho kumele dabula manje, dabulizwe even if kuthiwa awukwazi ukusuka uhambe uyonyathela lapho, ngena kwiwebsayithi yayo leyo gama
chapter 24 verse 1. Before school, they looked at 17, 24 verse 1. Gonna get the 6 years. U-Abrahama wayesemdala, eseneminyaka eminingi. UJehova wayebusisile u-Abrahama kukho konke. Bazalwane ngifisa ukuthi ngelinye ilanga leli verse Genesis 24 verse 1 ngesisho ngawo ngelinye ilanga. Sithi uSibanibani wakasibanibani wayemdala, wayesemdala, kodwa uNkulunkulu wayembusisile kukho konke. Leli la 2020 lithi ngakho konke. Ngicela ukuthi uNkulunkulu engathi akubusisa kukho konke, in everything that you do uNkulunkulu akubusise. I think it's the same blessing that I think it's Abraham. Lo uNkulunkulu akwenzayo uye lo uNkulunkulu obusisa Abraham. Lesisibusiso sika-Abraham, lesisibusiso sikaJehova esicebisa uNkulunkulu asehlise kuwe egameni likaJesu. Ngelinye ngabisa ukuthi engamasixoxa, ngelinye ngafane sebe neSunday nosuku la kuthiwa usuku lokufakaza nje. Usukume lwafakaza ngalo Jesu. Usukume lwafakaza ngalo Jesu. Uthi ngikenzele lokho. Mina ngikhulekele Enkosini, Inkosi yangenzela lokho. Mina ngibingelele Enkosini, Inkosi yangenzela lokho. Ke sifakaze ngaye, simnikeze ubufakazi. Nawe uzoshiwo lento bawo ukuthi uSibanibani wakasibanibani wayesemdala, kodwa uNkulunkulu wayembusisile. Ngoba uNkulunkulu mayebusisa fanele akubusise ngisho masibheka abazukulu ziyekele mhlawumbe iy'ngane zakho lezi ey'bonakala azikuhlonile mhlawumbe zenza noma kanjani, kodwa isibusiso siyobajoba babengabalulekile kahle. Sijobele kubazukulu nokukhuleka ekhulekanayo iyobonakala kubazukulu. Ugcina sewubhenefithi ikhaya, ugcina usubhenefithi ikhaya zabazukulu. Bathathe abantu bayise-Sunday school bazama ukubamba bafunde izinto ngokukaNkulunkulu. They will come back and be a blessing kuwe egameni likaJesu. Chapter 17 verse 1 to 8 bese siyathandaza siyakhala. U-Abrahama eneminyaka engamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye. 99 years. I said that 99 years. Remember, there's uNkulunkulu at the age of 75. At 99, now uNkulunkulu ephinde vela futhi ukuthi uJehova wabonakala ku-Abrahama wathi kuye, "NginguNkulunkulu uSomandla. mayethi uSomandla usho ukuthi ungenamandla onke. Hamba phambi kwami ungenacala." Hamba phambi kwami ngenacala. Ezinye zezinto eyi-attract isibusiso. Bazalwane, isono siyasixosha isibusiso. Aphinde bazalwane, isono siyasixosha isibusiso. Ma uzohamba uqhele udede esonweni uzoyi-attractela iy'busiso. Kodwa ma uzohamba ngisho ukholwa nasisho lezi zinto uthi ayi-receive, uzohamba esonweni uNkulunkulu akasakunikeza iy'busiso zakhe. Amen. Bekazi uzophela. Vele uqhubeke sithembile masixabene abazalwane. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu. Ngathi uNkulunkulu wayekhuluma no-Abraham ngo-2025 enyakeni wokwanda. Uthi uNkulunkulu kade ayesenza isivumelwano no-Abraham, kade aqala ukwenza isivumelwano. Kodwa ebudaleni bakhe simuza uNkulunkulu ethi ngizokwenza futhi isivumelwano sami nawe, ngikwandise. Haleluya. Engathi ma uthandaza ngathi Nkosi, ngiyacela uphinde ngirenew isivumelwano sami nawe. Ake ungandise Nkosi, ake ungandise financially, ake ungandise health wise, ake ungandise Nkosi kukhona konke, ake ungandise ngokuthula, ake ungandise Nkosi kuzona zonke iy'nhlaka zempilo. Ngiyarenew Nkosi isivumelwano sami nawe, ngandise Nkosi. Kuthiwani sithembile? U-Abrahama wayesewa ngobuso bakhe. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi, "Bheka, ngokwami isivumelwano sami sikuwe. Uyakuba nguyise wezizwe eziningi." Uthi uNkulunkulu isivumelwano sami nawe vele Abraham sikuwe. Wena Abraham uyakuba uyise wezizwe eziningi. Yes. Igama lakho alisayikuthiwa u-Abraham, kepha igama lakho liza kuba ngu-Abraham, ngokuba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi. Wena igama lakho lizoshintsha. Angiphinde, wena igama lakho lizoshintsha. Leli gama esibiza ngalo namhlanje, leli gama abantu ababiza ngalo, babiza abantu abasazokubiza ngesibusiso. Kukhona abantu abasazokubiza ngesibusiso.
uzosibusisa. uNkulunkulu ufuna isitsha azosisebenzisa. Iy'busiso zikaNkulunkulu ziningi kakhulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi uma enikeza wena isibusiso sakho, wena uyakwazi ukudlulisela kwabanye. Ngoba uNkulunkulu uyakudlulisela kwabasebuka kabi. uNkulunkulu akafuni ukubusisa nje wena ubambe isibusiso engathi ingane yakho nje kuphelele lapho, kodwa ufuna ukuthi uma ekubusisa wena yiba isibusiso kwabanye abantu. Usho njalo uvangeli ayinikelisa wathi fanele ube yisibusiso kwabanye abantu. Uthiwa ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, ngikwenze isizwe kuvele namakhosi. Ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, ngikwenze isizwe. Mawubaba noma umama uzoba nabantwana ongabazali. Akuzwa baba. Mawubaba noma umama uzoba nabantwana ongabazali. Wonke umuntu ophilayo kunabantu abadlule endleleni. Kunomuntu onabantu abadlule endleleni. Angandlula kodwa bebahlangana usibambane endleleni. Uma ame akufake emotweni ambize ngoba usephenduka waba umzali kuye. Kunabantu ekufanele ukuthi noma ngaba ubaka nabo abantwana, noma ngaba abanoyedwa nababili, noma ngaba nabawuthena abangahloniphi abangakunakile, kodwa uzoba nabantwana ongazange uzobazale. Ngoba uNkulunkulu kwandisile. Mese kwandisa uNkulunkulu ukunikeza abantu ongabazalanga bakuthithe bakubona nje ezubaba umama kodwa ungabazali. Blessing kaNkulunkulu. Kodwa ingane la esontweni ozoyikhuthaza mayiphuma endleleni, uyibuyisele endleleni, uyiqeqeshe, uzale, uyilungise, zikuthithe ezubaba nomama wakho. Ezinye abazali bazo abakholwa ngisho ukholwa, kodwa i-relationship ozoyakha nabantwana khona la esontweni izokwenza bakuthithise okukababa, bakuthithise okukamama. Nesizathu sokuthi une-blessing ka-Abraham, i-blessing enikeza ukuthi inzalo yakho uzoba nenzalo eningi kakhulu. Nathi ngineyodwa. Hallelujah. Ngineyodwa. Hayi kodwa yinkinga kakhulu. Ngizokuthi baba. Ngisho kuthiwa umuntu uyazala, uthi engakuvuma ngalesathi happy birthday, uzokuthuwela efonini, sethi happy birthday baba abaningi, happy birthday baba, happy birthday baba abaningi. Yindaba uNkulunkulu esekunikeza izinto zakhe, ukunikeza izinto ngisho ongenazo. Ukunikeza ngisho abantwana ongenazo. Ngisho kuthiwa-ke umntwana, uNkulunkulu ukunikeza ngisho abazali ongenabo. Ngisho sihamba nabamkhosi, angazi abantu ababona basifake kubo. Omunye uzabuza ubaba wakho lo. Sihamba sobabili sifake inkosi, ungazi ukuthi wena ubaba. uNkulunkulu uma usufika evangelini ukunikeza ngisho obaba ongenabo. Wena inkinga yakho abantu eqondisa abantu abadala uhamba udini ufule nathi sezingalo. uNkulunkulu ngeke akunike abazali ongenabo. Uyokunika abazali ongenabo ukulalela. Phinde wenze. Funda sithembe. Ngikwenze isizwe kuvele namakhosi kuwo. Ngiyabumisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyokwenza isizwe kuyovela namakhosi kuwe. Kuyovela namakhosi kuwe. Kuyovela namakhosi kuwe. Kuyovela ama-CEO, kuyovela o-president, kuyovela i-manager kuwe. Spiritually and biologically. Kuyovela amakhosi. Abantwana bakho mhlawumbe bangahlupha namhlanje kodwa kuwe wena kuyovela amakhosi. Kuyovela amakhosi. Kuyovela ama-rulers. Kuyovela abantu abazoyirule emhlabeni. Angayezwe kuwe. Kuyovela osomabhizinisi kuwe. Kuyovela abantu abahamba ngey'moto ey'nkulu abantu ezimkhulu kuwe. Kuyovela abanye awuzibazalanga ngokwenyama kodwa ubakhulisile evangelini. Kuyovela kuwe. Thiwa Ngiyabumisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe. Nenzalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zami. Antsho-ke indaba, ivile inzalo yakho emva kwakho uNkulunkulu uthi nayo futhi uyobisa isivumelwano sakhe na lesi asiqale nawe. Ngoba biza ukuthi asiyikhulekele ukuthi abantwana bethu abangasuki bazalwane, abangasuki
anikezele lona. And ihlezi ngisho lento ngisho sakudala ukuthi wena uyoshisa impepho ngiyama ongasele. As long as bezingane lezi zingamfoltholanga kahle lo Jesu, zangena lo Jesu lona wakho, ngelilanga ziyokubuyisa wena susa mntwana. Ingakho besithi kuzisha izinto manje usaphila. Umuntu mesatena mntwana ayikhanda bakabuya. Futhi ngiyacela ukuthi nikholwe, nikhonze lo uNkulunkulu engimkhonza. Ubatshela usaphila. Mawukuthi bayile abantu abaphila namhlanje, abakuhlonipha emazwe okudala bazokholwa mangisho sebasela. Kodwa bawungazi usho. Instead uhlele ngathi kuzona. Ngiyayela besona. Ayina lo afundisa. Akashumayela ushumale awe qale awe. Bayikhuluma ngqale awe. Sisina ngempela. Uzophendula impela ukuthi asisesondweni. Sothola mama ungafundisa ushumale awe. Uthiba sibe isivumelwano esiphakathi. Ngibe nguNkulunkulu wakho nowenzalo yakho emva kwakho. Ngiyakunika wena nenzalo yakho emva kwakho izwe ohlala kulo ungumfokazi. Izwe lonke laseKhenani libe yifa laphakade. Ngibe nguNkulunkulu wakho. Ivangeli kwalinikezile. Sufikile eKhanani, sufikile evangelini, sufikile kuKristu. Engathi ngaba yifa laphakade. Engathi ngaba yifa laphakade ekhaya kwakho. Ngisho sekuthiwa usekho kodwa bangasuki. Uma ngithi ngiyakholisa umntwana ngendlela nabantwana bazalwane vele nje bazenze zonke izinto obatshela zona njengamanje. Awuyona ifeyila uma ufaka izinto zakho bangazenzi. No, uyona ifeyila. Sikhulumile nabo lesithathu ukuthi izwi kaNkulunkulu linjengomdlavuza.